unephuzu lokuba udokotela. Uma kungakhuluma mina njengoba ngwakwaZulu ngiyibhinca nje akekho ngangizwa. Ngisho ngingabhala umqingwanyana wami nje ngibuka indlela esiphila ngayo thina benguni. Ngeke akekho ngawuvuma ngenxa ukuthi ubhalwe umuntu ongenalo iphuzu. Ngoba umuntu waziwa ngokuthi uhlakaniphile mayinani enephuzu lemfundo. Hayi lendlela. Kanti imfundo ayihlakaniphisi. Ngiyangizwa. Kodwa ikhanyisa ingqondo. Imfundiso iyahlakaniphisa. Hayi. Ngeke ngizweke kunomehluko phakathi kwemfundo nemfundiso. Imfundiso iyakubeletha emnyameni iyakukhanyisela. Kodwa imfundo iyakubamba. Ngenzele isibonelo ngemfundo. Uma nonke ngimnikeza ninemfundiso. Ngisho ngabe kuthiwa umcwaningi mabhuku noma udokotela. Uma udokotela ngeke uzuyintshontshe imali yeguli ngoba uyokunemfundiso. Imfundiso phakathi yakhiwe izinto eziyinhlonipho phakathi. Yokwazi isidalwa esomunye umuntu ukuthi lo munye umuntu ufanele ngimhloniphe. IsiZulu sakithi kuhlonishwana kabili sithi umuntu ngabantu. Uma umcwaningi mabhuku imfundiso iyokwenza ukuthi ungayintshontshe imali yethu. Thina esingaboni imfundiso leyo. Kodwa sibona ifundiswa intshontshe imali yethu. Uyabona abafundi abameli sebeyiqedile imali yabantu kwarafu. Ayinhle yabona ukuthini leyo. Ufundile ummeli uyakwazi ukuchaza umthetho kodwa isimilo akanaso. Isimilo sakhiwa imfundiso. Imfundiso ivela kabili. Ivela ekhaya ulizwe. Bese ivela emphakathini okukhulu. Ukuthi mina ngikhetha ukuphila kanje. Uma ekhaya kunemfundiso ngizokwenzela isibonelo. Emndenini engikhule kuwona besidla imbuya ngothi noma besishaya inja ngekhaya. Kusho ukuthini ukushaya inja ngekhaya? Kusho ukuthi besingamile kahle ubuphofu lebhokile ikati lilalezile. Ikati lilalezile last inja uma ushaya inja ngekhanda kusho ukuthi ithi inja idla nami ngiyindlela idla khona sikubuzayo. Angithi kodwa umntwana nodlubulo ongizalayo akaze balithela lokuthi ngake ngantshontsha noma imoto yocingo noma ke into ethanda abafana noma ithopi. Yabona ngenza isibonelo ngalozi. Kungani ey'ntweni zonke imfundiso yangibaba ukuthi angiyithathi into yomuntu kuze namhlanje. Kodwa imfundo ithi nali ithuba yini esingayenza. Ongenayo imfundiso athi ngeke let us make a plan. Uthi let us make a plan ngoba unobuqili bokugolima. Hayi ngoba efuna ukwenza ubulungiswa. Ngizishona lezi zinto kubantu abahlakaniphile nabazi kangcono abanye benu benza ama-masters benza ama-research ngibhala ama-thesis. Ngikushiso ukuthi angingasho ukuthi ngiye ngithuke ngibambe intoho kuphi. Kodwa ngibe nengqinamba yabantu abafundile kodwa bayizidobi. Ma-Afrika ningaphumi ekhungweni zemfundo. Nazi yonke into esemqulwini kodwa ningayazi impilo. Kungani ngisho lokho? Ubona udokotela hayi we-PhD. A medical doctor umuntu okuthiwa uhlakaniphile. Angithi bonke labantu abahlakaniphile kuthiwa benze lezi zinto zokuba udokotela. Kodwa udokotela uhlala eflethini aliqashile. Udokotela ulala embhedeni abona inyawo zingaphesheya ngathi angavuka ibingelele. Kuyihlazo ma-Afrika lokho. Umuntu ohlakaniphile uqala ngokuyibuka ayibona ukuthi angingafani nalokho ebengiyikho izolo. Lokho ebengiyikho izolo kusho ukuthi namhlanje angiguquke kube umunye umuntu.
ingxenye yami yokuqala leyo bethi ngizodlula kuyona ukuthi ngiyanxusa ngemboni abashi athi nomehluko phakathi kwamanguni nabenguni amanguni izinkomo abenguni izizwe lezi masibizi ngamanguni asizona inkomo asihlule la ngicela manifunda ingane zakithi umane ningabantu abakhanyiselekile kodwa abagxilile ekubeni yibo uma umlangeni kade ngikhuluma lapha ngabantu abantu baphenduka amalulwane imfundo enganiphendula amalulwane kunento eyayenziwa uprofessor uDlamini uCharles Dlamini wayese-Ongoni leya ndoda yayiwuprofessor kodwa ukukhuluma ngendoda phaka yomZulu wawufica uDlamini yayingekho lento yokuba iyayatheka le ndoda ilulwane ngenxa yemfundo imfundo ayinganenzi amalulwane siyezwana ngoba uma usuyilulwane umuntu ongazazi noma uyigundane noma uyinyoni uma sunjalo ondlebe ikhanyilanga bazokufaka noma yiphi imfundiso uphenduke ube yibo ngoba iningi lezifundiswa zakithi ziphenduka belungu maseyifundile akahlali nathi abe nefuzela kithi mayisefundile uhlale emhlanga ingane zakhe ifunda leko into lehithinde ngale zikhutiza isilungu achazela kodwa ingane ayikwazi ukukhuluma ulimi lwebele ulimi lwakho lubalulekile ngoba lunguwe luphethe konke okuwuwe uma beqala bephutha ubuwena bazokuphutha ulimi lwakho bese bephutha amasiko okulandelayo njengamanje bazokuphutha nomhlabathi ngowabo niyayibona loo nto leyo ingenxa ukuthi uma sikhuluma ngalezo zinto baqale kahle baniphutha ulimi baniphutha amasiko uma ukhuluma ngezinto zesiko niqala nisibuze umbuzo ukuthi kungani kwenziwa kunezinto thina esikhule zenziwa lezo zinto sithe masizenza imvelo yasilalela yasihlonipha angikhulume ngento nje ezothi uncinci thina kwaZulu sasineyintombi sibe namaqhikiza ngena phansi kweyintombi sibe neyingoduso engena esuku umuntu ukhomba ukuthi uyoba umakoti sibe nabalobokazi namakhosikazi nje emzini impilo mayiguquka saqala hayi ngise-right mfethu ithe impilo mayiguquka ngenxa yinselelo eyifike nempucuzeko saqala sabona kuvela isizukulwane sabantu abazalela emakhaya lokho akuvezwanga yithi kuvezwe impucuko efike nabamhlophe ukuthi thina siphuthwe ifa lethu kwizinkomo umhlabathi sambe siyosebenza imayini kwakhula iy'ngane zabafana nezamantombazane ey'khuliswa abantu besifazane bodwa umuntu ophelele ukhuliswa abantu ababili kodwa kwanda isizukulwane sabantu uyise umbona ngephasika noma ngoDisemba kuphela umama kufanele adlale zonke iy'ngxenye zokuthi lo abe ubaba kuye abe umama ngisho ngaba nemali engakanani ngeke ukwazi ukudlala ingxenye ngeyone yakho lokho esikubona ingane ithengelwa ama-toys kwenzela ukuthi kuvalwe isikhala sikayise ngeke noma kanjalo uyamdinga umuntu ozoba uyise abe yise kuthe uma ingane zamantombazane ikhule ngababoni oyise abazotshela ukuthi bayithanda bayithethise bayiqoqe kwafika iy'gebengu zayigolima ubugugu bazo bamithisa iy'ngane zakwethu odadewethu babathela ngehlazo sase siba nesizukulwane sabantu abephukile esingazi noma bayizintombi esingazi noma bawo mama ayitho ayibona lona bekuthi-ke angigoqa angithi uma ngiseyintombi ngifake isigege ngifake impinqa umutsha ngihambele ngamabele nje ngiyishayele kodwa sibone lokho sekwenziwa nalaba sebephukile beney'ngane ey'mbili basivezele imfasankomo ngesikhathi ufuka ubumsulwa bakho bulahlekile kusho ukuthi kufanele ngikuvincise ngoba usale wabuze
uma eseyintombi lapha ayikhulume nabafana uyakubuya emhlangeni zishaya ngomutha wodwa zingafaki isisteke ezinye zishayela ubone ukuthi nansi ukubayisa uyabolela lovila langa ninyakazisho unyakazi Sithutha umhlanga kusuke ekuseni lize lishone alithi nya akufakwe endleleni kodwa wena inkanuko yakho ihlulwa ubumsulwa bakho into ingangena erenki ihamba namabele ibhinca umutsha ingene etekisini ufika wena nalesi siketana sakhe esincane ubona ukuthi ehostela noma iserenki noma kuphi la kulabantu bebhizinisi abaningi kunamagama abazowasho angewona iqale bilento ukuthi angiqale ngihloniphise mina ngenxa ukuthi lobo umsulwa bungilahlekela angithi uyabona manje mase kufanele kuyo intombi bekumhlanga sekukhona isivivane wathi omdala abeze nabo awukho umgodi wokulahla umuntu bahamba nomama banomhlanga nabo abawuphathayo omama isivivane umakoti bonke ngoba bonke abantu bangabesiki yini ke lento ngisho into eyodwa ukuthi uma thina benguni singayihloniphi imvelo iyosijezisa iyosijezisa ngokuthi izulu livele lingani yingenxa yamanyala esesiyiwo iyosijezisa mina ngiyindoda enganene encane ngibona ukuthi sengalalwa lokho sibona abantu bethu ngolingane ezincane bese nibona ulwazi luchitheka lokhuza abantu lapha imvelo iqala ungasihloniphi la singayihloniphi ngicabanga ukuthi sengidwebe ngokwanele so iqhubeka ngililana engakamshayo umphathi wohlelo bese kuba yilena yokugcina sineyinselelo kakhulu zokuthi umhlabathi bayawufuna wena uhulumeni usehlulekile uhulumeni never do indaba umhlabathi kunabelungu abaningi kodwa kubiza thina benguni sivume sibe namaqhinga ethu ukuthi umhlabathi ubaba nomama kithi angisho lokho ngoba ngingakwaZulu ukhulunywe ngenkonyamatrust thina ama-Afrika sazi ukuthi umhlaba awudayisi uyatshelelisa ufika ukhonze kimi ukhipha imali noma be imbuzi sikusikela indawo ulime indawo yokudlela inkomo zakho ukuthi zokuphuma ngapha amasimako thina ama-Afrika umhlaba sasutshelekana uma sengidelile ukuhlala nawe bese ngibamba ukhalo ngiyokhonza kwenye indawo leyo ndawo ihlale abanye abantu inkambiso yamanje ithi angibe netayitela elithi mase ngihamba ngidayisa akukhona asikakuthina lokho uqala uphamana nemvelo yethu uma usudayisa ngomhlabathi oyingubo yawo wonke umuntu ophila kuwo lokhu ngikushola ukuthi noma umtsonga noma uyivenda noma yini unomsebenzi wokuqikelela ukuthi isiqephu esiseduze kwakho esakho wena namakhosi okhonza kuwo noma ungaba sedolobheni umele ukuthi ukhonze kuwo yisizathu salokho yini amakhosi awamilanga awavelanga ngoba kuthanda umuntu kodwa isimiso sikamvelenqama uma silwa nalezo miso nize nazi ukuthi kusasa ingane zenu nezethu ziyofela amathe phezu kwamathambo ethu ngalokho ke ma-Afrika vukani thandani mina nithanda ngokwenu amasiko enu ulimi lwenu umhlabathi ongowenu lana ethusini kwakuyisigodlo selebe lesi kwakhangela amankengane izinto zenu lezo thandani lezo uyabona lento kade beyenza lana iyithi leyana umbhidi ushode ngempembe ibi nje
yithi leza zinto kufanele sivele emhlabeni sikhombise umhlaba ukuthi thina ama-Afrika sinje. Uyasikweneta uNgonyama uNdlovu usinikeza sparkling water abantwana basagezile la angibonge.